not rude to you. I'm just speaking to you. I'm trying to... Let's talk about humanity here. Let's talk about humanity. What about? Just leave her alone. Deal with me. Deal with me. You know what? I never employed you. Sanibonani, gama lami nguNompumelelo Ngwane. Abanye bangazi ngelika Melokuhle Ngwane lihle la ku TikTok. Angena umuntu ngaqala ngqa. Angena umuntu oyathanda ukukhuluma nomuntu onezitori uyathanda impilo yakho kuyiveza ukuthi ngesimene sikanjani ngeke ngathandi ngoba vele sometimes abanye abantu bayasizakala ngokuhlupheka komuntu kodwa ya ngisithathele lesibindi lesukuthi ngiposte le video. Abanye babhizi bangibuza ukuthi kuqalephi kwenzakalani ngayipost video. Ngicabanga ukuthi inyanga nje mhlambe zo4 3 dlulile ngayipost video ngishayiswe imoto eNPN eShell Garage bengisebenza khona. Ngisebenza khona ivideo futhi ngayifaka. Ngangisebenzela nje kahle ngimbiza endaweni eright kwipump ngimkhombisa ngimlida kahle. And it was a good service. Mebesho bona ngoba ibona basifundisa senza ngisho itraining kwathiwa wenziwa nje ya uma lapha ngakuba ngangimele kuyivideo man go draw ama video ami. Umlungu waqhamuka wangishayisa. Ngimbiza kahle nje nami ngayitshena ngazi kwenzakalani kule video. Ngiyacela ningene la kwi account yami nibheke le video le manguthi angaze niyibone. Then ngalala esibhedlela for 2 months ngafaka ngisho insimbi ngenza skin graft nje kuningi ongidlule kona. Then sekuyaba manje nje last bangifonela ngo-April thiwani kuthiwa ngize emsebenzini wangitshena ukuthi nakhona sengisendeliwe vele ama-email. Ngiyaxakeka bengawabonanga futhi nakhona hawa ama-email abhaliwe ukuthi mina nje angisafunakala emsebenzini nawe UIF ukuthi ngiyobhalisa i-UIF. Masihamba ne-occupational therapist ifike laphayana ibuza ukuthi hawu ayikho indawo engamzamela yona nje ukuthi kulista ahlale phansi noma ko-cash. Ziningi izindawo la ama-position angasebenza kona kodwa nje bamane bathi awukho umsebenzi bangixosha nje kanjalo. Umlungu wangishayisa akakaze aboshwe wango-1945. Imoto yakhe yagcina ukuthela ngo-2018. Akaze angibheke esibhedlela kwakuyimina ngihlezi ngifona naye umlungu-ke manje akasangiholele. Azikho izinto engike ngayithola ingxephezelo mhlawumbe ukuthi ngilemalele emsebenzini kuze ngizokwazi ukuya kodokotela. Ayikho nje justice. Ngisho umlungu akabushanga. Umuntu okhulumayo lana akumina kulaba bathi babhizi bathi isizwe iside alinye iside asilazi. Umama owayengimele naye wayengisiza ngoba bangisizile abantu bakhona baningi bazama ungisiza kodwa ke nabazo abelungu banemapower bayabribe bayakhokha benzele abakwenzayo baningi. Wayengisiza engilwela
nebuza ukuthi pho nithi akenze kanjani ngoba nakhona khona i-insurance u-RMA insurance. Leyo mali leyo kufanele ngabe iza kumina. Nakhona mangwafunda ama-email namaphepha kubhala ukuthi fanele ngabe ngiyayithola ukuze ngizokwazi uku-attend ibhedlela for 2 years since ngilimalele emsebenzini ngingakwazi ukusebenza. Ngithi bathe angekho fit, ayisekho indawo yami, bangixosha. Okay, banginika amaphepha ka-RMA insurance. Kodwa bona bafaka i-account yokuthi imali ingene kubona ingangeni kumina. Angikhulumeli imali, angisanandaba nemali, kumele ngi-attendile ibhedlela. Justice umlungu lo angishayisa yena akaze aboshwe. Impilo yami yashintsha, akubange safana engangokuba ika engidlule kuzona. Nakho ngenza skin graft, nakho nginensimbi ngiqaqanjelwa mihla namalanga. Impilo yami bathi umlungu ungixoshele kona lokhu ukuthi angisekho fit, angikaze asebenzele umuntu okanje. Ngizosebenzaphi ngoba ngeke ngime, kodwa nakhona akangizamela indawo yokuthi ngisebenze engcono. Kodwa nakhona masifika-ke emsebenzini ngize ngenza leya video ngoba ngangisaba nami elwa. Ngaze sathatha sithi sithatha ubufakazi, ngathatha ivideo ngoba sathi sifika sizocela usizo ukuthi kwenzakalani ngoba bathi ka-RMA mangifona u-RMA uke eGoli, angikho la e-KZN. Masifona bathi asiye emsebenzini sinegotiate nabo, sibuza ukuthi kanjani befake i-account yabo ngabe bafake yami. Umano nje uyaqhamuka umlungu into ayishilo uyiwathi nje akafuna ukukhuluma nami, mina ngimkhostile. Into ezeyenza umama lo waphamela umoya ebuza uthi humanity, ebuza ukuthi kodwa ubuntu ukhoste kanjani ebe ukade on duty esebenzela wena elimala izilimali ngani impilo yami ngiyophinde ngize njani nginjena. Angazi-ke seniyomtolikela kodwa kubuhlungu ukuthi nabantu basekhaya amnyama bakhuluma kabuhlungu kanje as if ngikhulumela ukuthi ibala ngoba umuntu ngashayiswa umlungu egaraji. Lo umphathi wami kalivulanga icala. Kunaloko wakangisiza ngalutho, kunaloko sengithi ngiyarecover, ngifuna ukutotoba ngibuyele esitohweni ukuze ngikwazi ukulungisa impilo yami. Uyangixosha ukuthi asikho isikhala sami. Lo mama loyana uyobuza umzali ozama ukusiza ngoba baningi abantu abazamile ukungisiza. Bakhona futhi abasazongisiza, ingakho ngithathile isibindi ngathi angiyenze le explanation yenu. Ngiyacela nanomba ongifinyelela khona bangizwe, ngiyacela ngicela usizo ngoba mina ngisazi ngezinjani ngavula ama-case. Sile ngisho enkantolo safike safuna udetective ngoba udetective ngaze akaze namanje angifone soloko icala ngavula ngo-29 January. Bese yobuza ukuthi kanjani vele nakhona kuze kuphume mina esibhedlela ingareportiwe icase e-police station, kodwa kwenzeka ngisemsebenzini on duty ngesikhathi sakhe. Makumina wrong ngiyaxolisa, kodwa ngicela nibuke kwivideo ngenzeni impilo yami yaphela nje kanjalo ngimncane kanjena. Ngenzeni yini engangirong ngayo, ngimbiza kahle. English ayavela ngegogodi kuyona khona de behleka kwenye video ngipostile. NgumZulu ngakho-ke sengiyacela ningi tolikele lena-ke
lo buzayo kubuhlungu ukubuza bona. Angekho racist, siyafana kodwa bona bayivezile ukuthi abasifuni babantu abakanjani, bayakhila inzondo enhlizweni yami. Bengibakhonzile kakhulu. Ngiyabonga. Sanibona. Ilona leli garage John Street. Njengoba sasishilo ukuthi ngomhla ka-10 sophindela khona la egarage. Namhlanje siyafika ugcwele wona amaphoyisa asePine Town. Nakhona masifika umphathi akekho. Bathi akekho. Ugcwele amaphoyisa phakathi. Umama uthangimela ngaphandle. Yena lo mlungu lo akekho. Njoba nibona nje. Mina ngimhleli la emotweni ngoba ngiyasaba nakhona bathi angilinde khona la emotweni ngoba ngathi last time ngifika wangixoshisa kwenje wathi akangidingi ngafuni nanokubona. So manje gcwele namaphoyisa lapha phakathi umesha umana silinde yena ke 2 her. Why? Umuntu omnyama na uvumela benze so. Na umuntu omnyama. Look at me. Take a photo. Look at me. You racist. Nango sefikile la police station. Athe sivimbela lapha usezogada ukuthi sowenzani. Nango umuntu omnyama wakithi umdayisayo. Nazo, good, perfect. Just the moment that I was looking for. Let's go to the police station. No, ma'am. I'm not. No, I have to wait for that police officer to leave this premises. Oh. Yes, I have to wait for him. I can't leave him here. Yes, I can't leave him here. I asked me again. I'm home. Police station.